Ngiyakhuleka nina wengane zethonga kodwa zamafikosana. Ngithi angiphinde ngigcizelele ukuthi ngesonto elizayo sizobe sise Ebhayi, Port Elizabeth. We will be there. So everything has been confirmed. We're going to be there. We're going to be having our conference there as well. For those abazobe bekhona, especially laba indaba yabo asebeqala sebeyasebenza or sebephuma emaphehlweni sebephuma entwaseni kodwa manje mhlambe ilentuzana bambeka izinto ezincane kunabantu engizobe nginabo lapho abakhona Ebhayi abantu bakhona Ebhayi abazifike sikhulume nabo banisize ngama registration ukuthi nikwazi ukuthi nisebenze nibe registered nize nikwazi nanokuthi nisize abantu ngendlela ephakeme eqophelele eliphezulu. Yes, ningizwe kahle. So we've confirmed we will definitely be there. Again, yonke into, we speak to my team yami izobe siyakutshela ama locations zonke lezi zinto lezi. We will be there. Akube mnandi ke izobonana ngesonto elizayo mase sikhona ke Ebhayi sesixoxa ke kahle. Mangithola isikhathi, not namhlanje, not tomorrow or whenever, but when the next time ngithola isikhathi ngifuna ukukhuluma ngamaphupho athwasisayo. Niyeke ukudlala abantu, niyeke nje ukudlala abantu beniqambela amanga. So khuluma ngamaphupho athwasisayo. Sike siboneke ukuthi ke laba abadlala ngabantu yini laba ayikhulumayo. Bake basichazele, maybe we must do an inquiry. Bake basichazele ukuthi bayithatha phi le ndaba ayishoyo. Kulungileke ayibonane ke Ebhayi ngesonto elizayo. Sekunjalo ke ayijiki ke mayisinje. Yabo, hey, dubla ntombi yasesweni. Kunjalo ke mama, basayijikile mayisinje.